lutho entweni azenzayo ezibalekayo noma ezikhawuntekayo ngesikhathi uJesu ezobethelwa. Enye yazo baluka umqhele wameva. Umqhele wameva bawufaka ekhanda lakhe. Okay, angathi sifuna ukushumayeleka lento. Afunde mangathi sifuna ukushumayeleka ngingakafa ukushumayela. Amembathisa ingubo ebubende. Bamembathisa ingubo ebubende. Bamembathisa ingubo ebubende. Okay. Funda ma. U3. Cha. Jumpa 19. Bepha uPilato waloba isaziso. Isenzo sikaPilato lesi. Amabutho enza okunye. uPilato wenza okunye. Bengizoyihlanganisa uba bengithola isikhathi eside bengizoyihlanganisa yonke lento, yonke le chapter bengizoyicula. Then mangiqeda ngiphume ngaphesheya. But ngenxa yesikhathi ngicela ukuyibamba nje belula. uPilato wenza okunye, amabutho enza okunye. So which means wonke umuntu une role ayenzile kuJesu. uPilato ezinkosi ikhona into ayenze njengenkosi. If bengizokhuluma ngebukhosi as I'm coming from a royal family, kunezinto ke ezenziwayo lapha siziyekeke lezo. But ukhona izithakazelo noma izibongo zababa lo sasanda kushiya ubaba uMdlokombane. Lithi bathi babembongela bathi umlomo ongathethi imanga. Why kuthi umlomo ongathethi imanga? Because inkosi okushiwo inkosi kuphelele. Akekho umuntu okufanele aphikisane nenkosi. Ophikisana nenkosi uzinquma ikhanda. Unqunywa afe ngenxa yokuthi uphikisane namazwi enkosi. So la sifunda khona uPilato as a chief ubefanele ukuthi akwenzile kungabikho umuntu ophikisana naye njengenkosi. Kodwa ngenxa yesimo alibona igama lenkosi abaphakathi kwaso bayamphikisa. Funda. Wasibeka esiphambanweni. Wabhala umbhalo ubeka esiphambanweni. Wakulotshiwe ukuthi uJesu waseNazaretha inkosi yabaJuda. Verse number 22. uPilato waphendula wathi ngikulobile. Angithi sho njalo. Ngikulobile. Konje ngizothini nje kule mavesi engiwakhulumayo. Ake sivala amehlo, izwi lakho Nkosi linamandla liyaphila. Yilona Nkosi oliphefumulelwe nguwe. Thatha indawo ngale egameni likaJesu. Amen. Ngicela bazalwane ningiphe nje 7 minutes ngiqede. Siyagodola ngiya-understand. La sifunda khona sithola verse number 2 esinikeza ukuthi amabutho uma uJesu eselahlwe icala athatha isinqumo sokuthatha izinto ezihlabayo bakhe ngazo umqhele base bawufaka ekhaya. Why abantu lemabutho athatha izinto ezihlabayo azifaka ekhaya? Because kunencwadi kaGenesis eqhamukayo khona lapho. Because uma umuntu exabana noNkulunkulu noma aliboka igama loNkulunkulu ekhesa umuntu, wakhesa nomhlaba ukuthi umhlaba uvela ameva. So uma ngabe kufanele kulungiswe ukukheswa komuntu, kufanele kulungiswe nokukheswa komhlaba. Umhlaba ungahlali ukhesiwe but umuntu abesale engasekhesekanga. Because isizathu sokuthi uJesu efike ukuthi azolungisa indaba yomuntu noNkulunkulu. So uma elungisa umuntu noNkulunkulu, kukhona ezinye izinto efanele zilungiswe nazo ezakheseka nazo.
nikhona kodwa bazalwane. So uma kuthiwa kuzovela izinto ezihlabayo zivele phansi emhlabathini, aliboke igama la umhlaba ukhasiwe ukuthi uvele into ezihlaba. Manje uma uJesu esiphambanweni ufanele ahambe nalezi zinto ezihlabayo, aliboke igama la alungise umhlaba ukuthi umhlaba ungabe usakheseka, ngoba wawukheseke ngenxa yomuntu. Ingakho lithi iBhayibheli ukuthi ngo-Adamu wokuqala abantu bafa, kodwa ngo-Adamu wesibili, aliboke igama lenkosi, abantu baphila. Khona kodwa ngihamba nawe aliboke igama lenkosi. So nawe ingakho bathatha lezi zinto ezihlabayo basifake ekhanda likaJesu ukuthi nokukheseka nezinto ezihlabayo aziyayeka ukuhlaba umuntu ngenxa yokukheswa, bathi sezibuyiselwe ekhanda likaJesu ukuthi seziphelelwe, ukuthi sekukheswa kwazo kuphelile. Aliboke igama lenkosi uJesu. Ingakho lithi iBhayibheli, aliboke igama lenkosi, uma uJesu eyezo esiphambanweni wahanjiswa uGenesis again, aliboke igama lenkosi, uma ezo esiphambanweni ngenxa kaGenesis umuntu uxabana noNkulunkulu babumkhize. So uma exabana noNkulunkulu, isizathu sokuxabana komuntu noNkulunkulu, kodwa abantu bayangizwa, sondela sengiyakhanda sengiyathandaza, sondela kancane sengiyathandaza. Uma umuntu exabana noNkulunkulu ufika ubuka isihlahla, esihlahleni ubona isithelo siyamkhanga ngenxa yesitha, adla isithelo axabana noThixo. Uma sekulandwa sekubuyiswa manje umuntu, kufanele nesihlahla kulunge nasesihlahleni, kungagcini ukulunga kuphela emntwini, nasesihlahleni makulunge. So lalelani-ke makholwa, wathatha isihlahla sayokwenza icross, aliboke igama lenkosi uJesu, ngoba kwalenga ifruits, kwalahleka umuntu. Kufanele kulenga uJesu ukuze kubuye umuntu. Lahleka umuntu, kulenga ifruit, kwalahleka umuntu. Kufanele kulenga uJesu kusona leso sihlahla. Maqedwe uJesu, aliboke igama lenkosi uJesu, alanda umuntu, ngoba le into yalahla umuntu okulenga iyona futhi ekufanele ilenge ukuze kulande umuntu. Kodwa manje ukulenga ngayo sekulenga uJesu manje, aliboke igama lenkosi, sezolanda mina lande nawe. Lungisa indaba yasesihlahleni. Kodwa sikhona abazalwane, nikhona kodwa abazalwane, izani sesiyahamba, aliboke igama lenkosi. Lithi iBhayibheli uma sebewenzile umqhele bawufaka ekhanda, then uma sifika kule verse esipha engasemva efundoma, lithi kuPilato wabhala umbhalo ukuthi lo inkosi yabaJuda, and bamfaka umqhele wokuthi uyinkosi. Bona labo bamfaka umqhele wokuthi uyinkosi. Mawufunda uverse number 20:21 baphika lento abayenzile. Umqhele wameva wawuthi bamfaka i-crown wokuthi uyinkosi, bathi bona futhi baphikisana nawo ngoba bebona umbhalo ubhaliwe. Lento abayenza ngezenzo bayaphikisana nayo, kodwa le engaliboke le bhalwe uPilato khona kodwa basalona, le bhalwe uPilato bathi akuyona, kodwa le yenziwe ibona bathi yona. Le bhalwe uPilato bathi akuyona, kodwa le yenziwe ibona bathi yona. Aliboke igama lenkosi. Angithi bazalwane, umuntu umbili emunye siyafika lapho sesiyaqeda. But la iBhayibheli lithi-ke lasemthandazela khona, lithi-ke iBhayibheli wathi uPilato uma ebaphendula wathi engukubhalile akukwazi ukucima, ngikubhalile. Izulu lalibhale khona akekho umuntu okwazi ukucima. Izulu malibhale ukuthi wena uzophumelela awukwazi ukucima, awuhambe ubuze uJeremiya bawufika ezulwini. Lithi iBhayibheli ngakwazi usayihlwile
ngakwenza waba umprofeti babhalwe ezulwini ukuthi noma ngafika alibonga igama lenkosi noma indlela yakhe ingadlula kuphi kodwa alikubhali ukuthi uzoba umprofeti noma izimo zingama njani kodwa kubhali ukuthi uzoba umprofeti lokho uNkulunkulu akushilo kwabhalwa izulu akukho demoni elikwazi ukucima akukho sathane okwazi ukucima mawufika ezulwini obuza uJosefa alibonga igama lenkosi wabhala iSmakade wathi prime minister le alibonga igama lenkosi lithi iBhayibheli ukumkhoda bamfaka kuwabafowabo awucimanga ukuthi uyi-prime minister ukumthengisa kwabo akucimanga ukuthi uyi-prime minister alibonga igama lenkosi ukuyivini njele alizange layicima imbhalobhalo uSmakade ukuthi uyi-prime minister lalelani makholwa akubhalwe uSmakade akekho kwazi ukucima lithi iBhayibheli lasifunde khona lithi akubhalile ngibhalile. Sometimes empilweni impilo isho kunye kanti lokho kushoyo manje akukhona lokho kushiwo uNkulunkulu. Yabona okushoyo wona manje kungenzeka ukuthi impilo yakho manje isho kunye kodwa uNkulunkulu akashongo lokho. uNkulunkulu usho kunye ngempilo. But isikhathi sikaNkulunkulu bekufanele sibheke ukuthi sijika kanjani kuso. Because inkinga enkulu ukuthi sigage isikhathi sikaNkulunkulu. Ake ngikunikeze nansi. Isaiah chapter number 7 unamazwi athi intombazana iyozala. Intombazana iyozala. Angazi mafundwa yimina ngiphele phephi. Lethi intombazana iyozala. The question kanjani intombazana izala kanjani intombazana? Because phela lithi intombi iyozala. And after 800 years ngoba ushilo uNkulunkulu after 800 years yafika ingilosi Maria yafika kuyena intombi yafika kuyena ngehlehla ngentombi yathi wena uzozala lalela bazalwane izwi likaNkulunkulu alishintshi izwi likaNkulunkulu limile phakathi lithi uzozala lishintsha yashiwo ukuthi intombi yozala engiselifika alibonga selifika in practice lithi wena uzozala nikhona kodwa bazalwane izwi likaNkulunkulu liba practice uma ufuna liphile alimi utheory uma ufuna liphile yabona ukukholwa akukho emlonyeni ukukholwa kupractice wamakholwa wetheory ngicela ukunitshela ukuthi hey uyazi kufa uyazi uJesu uyabuya wamakholwa wetheory ukuyongena ilanga izodlala ifilimu ngelinye ilanga izodlala ifilimu so ubuka thina sishumayela phambi kwakho sekungasekuphenduka because whatever eyenzekayo manje ngelinye ilanga uzoma phambi kwaNkulunkulu idlala ukuthi wanikezwa amathuba kwama ulundi esigokela ama-tracksuit engafakanga ngisho isuti le kodwa wakhuluma izinto ezinesense ezingaphezu kwesuti eveza uSmakade ukuthi akahlale esutini kodwa uhlale emlonyeni womuntu ovumile kodwa nikhona amakholwa phela lezi zinto ezikhulunywa ulundi noma ezinye bezibamba bathe ezinye bezinamandla ngaphezu kwakhe kodwa bekuzibambile yabona ukuthi uyazibamba yabona kukhona la ngimbona khona ukuthi yabona bangihlezi ngedwa nami lapha ngithi yabona la kushuthi umntana ushayekile Samuel kanti mhlawumbe bengashayekanga Samuel mhlawumbe akashayekanga uNkulunkulu ubefuna ukwakha wena olahla impilo yakho ngokujaha umshado uzobamba into engekho angithi jaha sibukisele eBhayibhelini lento kaLundi iBhayibheli lithi lisibuyisela lento kaLundi hayi lekhulunywa yimina uthi kuGenesis akukuhle ukuthi umuntu ahlale yedwa
the man umuntu ahlale yedwa alaniveza ukuthi buphumlile obukafunakala ihlale bodwa but uma sifuna ukushumayela sithi sikhomba igender yodwa sithi akubuhle ukuthi ihlale yodwa kube ngathi lena igender yona kuhle ukuthi ihlale yodwa kanti iBhayibheli lithi akubuhle ukuthi umuntu ahlale yedwa iluniverse kalundi lithi uverse number 2 weverse lona lodwa singakaqala iverse lesibili okuverse 19 uverse number 18 yena yedwa lo okusakhuluma ngayo lithi iBhayibheli uNkulunkulu wasedala izilwane wenza izilwane wakhanda udokolosho into efana nomuntu waqeda wayeka udokolosho wakhanda imfene itathi mayimile kube ngathi umuntu wakhanda ishipazi wayenza yahamba njengomuntu nikhona moto then wasebambu Adam athi akazosiqambilwa Adam wangadideka waqhamuka ishimpazi ihamba njengomuntu wathi uyishimpazi wena dlula yaqhamuka imfene iphakama ifuna usihambisa wathi uyimfene dlula wathi mayeqeda ukusibisa ngesigamazo walala wavuka uThixo wasemkhipha umuntu wasemkethi nevula amehlo wathi ithambo lamathambamo inyama yenyama yami wathi namhlanje sinenkinga abantu abafuna ukuyolala bafuna ukubheka bashade namashimpanzi hayibo abantu bashade nemfene asibakwephi akulalwa kuyakwejwana imfene ziyakwephana ibokusengathumanga ukulala hayi iverse likalundi njeneli akumina oshumayela lento lunto osho lento hayi mina ngishongo lutho la bashade nezinto ezingasona bayeka abantu umuntu wabamba udokoloshe usumhlaba ngenzi phezinde kunzima ekhaya bantwana bamlalelani masiqeda ukwenza konke siyalala nasafika isimakade sinikeze okufaneleyo singazifuneli glory to Jesus ulumthi nobeshumayela lento akumile mina yeyamnatha eyamnatha ngishumayelayo okulotshiwe okulotshwe usimakade kulotshiwe sesithandaza ngane zakwethu lithi iBhayibheli wake wathi uNebukadnesari ejabulile jabula uNebukadnesari wajabula uNebukadnesari wajabula walanda ifebe nononkiloyi wabaletha endlini kaThixo walanda abaprostitute abayichina abaphayizindesi lona leyonto wabaletha ukuthi bazomnwaya bahlala kamnandi abaqwayisi bagijima kuye wajabula ejayiva isombanjwa abaqwayisi endlini kaNkulunkulu wathatha izitsha zikaThixo wahlala ngazo kanti izulu liyabuka kanti izulu libona into engabonwa abantu bayajayiva ngapha bashiya amakhethawuni kanti izulu liyabuka lithi uthatha into ezirongo usisebenzise endaweni eronge lithi iBhayibheli kwehla umbhalo wabhalwa ebondeni babona sewubhaliwe awucimeka umbhalo usimakade wabhala umbhalo wathi mene tekela ufasile bathi phela abantu bazofunda kanjani bathi kwinkosi yakhe yabasompa kwaphela utshwala ekhanda kwaphela umtimbi uma waphela kwathi nya ngoba sekunombhalo kaSimakade ngibhalile lithi iBhayibheli kwakungatholakala umuntu ozoyichaza le
kuDanyeli wathi mithimene ubonakalile umbuso wakho watholakala ulula. Yabona namanje nje bangikhuluma nje kukhona abantu abanombhalo kaSimakade obhale phezulu empilo zabo bathi sizela alibo igama lenkosi ukuthi uNkulunkulu ngenxa angeke ngomusa wakhe kuba uSimakade usasemseni ngane zabo usasemseni okwamanje sakhuluma emseni sasemseni. Yabona uJesu mawami ngikuthandayo uJesu wake wenza isimanga sesiyathandazana nje uJesu wazi yabona sengina 4 minutes ongweqile 4 minutes engweqile yilo kaMazulu lo 4 minutes lo awuhlile wami so uthatha wona manje uthatha wona manje lo adla wami so manje so manifuna ukushaya umuntu umshayela ningiyeke mina. So uJesu ulethwa umuntu obanjwe oqotsheni. Jesu. Obanjwe angazi oqotsheni ngakuphi. Inkosi yami. Kodwa khona oqotsheni. Yabona sikesithuko thina yabona I'm the one oka abe nenhlamvu ezikehlale phezukwakhe kodwa ayikhona enye ke namathela. Inkosi yami. Angazi kukangakhi kuthiwa ngithwele. Angazi kukangakhi kuthiwa ngiyabamithisa. Kodwa yabona abantwana bami ngisho labantwana babantwana bami bafana nami. Ngisho nabantwana babantwana bami yabona ubabonile amawele la afana nami. Nabantwana bamantombazana ami afana nami. Akekho umuntu ongakakhomba umuntu endleleni athi lo okaba uZulu bathi ngibaqedile ubamithisa obabethi and usibuza umbuzo ukuthi why amakhanda afana nawo amangabikho pho kusho ukuthi mina ngimithisa umoya. So inhlamba siyakwazi ukunamathela. Yabona ngike ngamaye zonke izizwe la eDuzana babeka ithende zonke izizwe. I think it was 2002 mangigcwalisa ithende zonke izizwe abafundisi base zonke izizwe bahamba bakhuluma nabantu ukuthi noma bakhuluma nekhansela nabantu ukuthi akususwe ithende lawo la ngilibeke khona because lo muntu uphethe isilwane. I'll shift ithende ngathi bangibeke ranking kanti abazi ukuthi benze umhlonzi bangisusa eduze kwasonto ecije ngalibiza ngegama lalo because ethi lo baba ngithatha abantu bakhe wayongibeke ranking ngafika bona lagcwala kunakuqala saze sathatha saluyisa saza la eSoweto salanda elikhulu kunalelo ukuthi abantu bagoba abantu sebesehlula ukuthi lo baba kade ethulwa nami ukudlala ngawudlala nomdlalo dlala ngento engadlala bakuthi ngiphethe isilwane angazi isilwane ngistartup angazi isilwane ngistartup. So ngizama ukusho ukuthi angilazi uqobo uqotsheni lukuphi ngenze ukuthi nami kwakuthiwa ngithwele nje wabe ngibamba uqotsheni angazi ngempela ukuthi uqotsheni kukuphi because if ngempela uqotsheni kuyaziwa kusho ukuthi kwakufanele kubanjwe labo baze bobabili ngoba phela angithi akazange atholakale eqotsheni yedwa akatholakala ngoqotsheni yedwa kodwa watholakala nomunye kwakufanele beze bobabili ngoba soqotsheni enzime iBhayibheli lisho litholakale nje yashawa ngamatshe bonke babedeserve ukushawa ngamatshe. Why go wesifazane kuphela okufanele ashawe kodwa wesilisa bengcono? Ingakho namhlanje abafana bethu begcwele ubufebe because loyo moya usamile kungathi akubona ubufebe bafanele kodwa ubufebe bukesifazaneni kanti ubufebe bufebe. Ingakho bafeba noma sebeshadile ngoba bakuthatha ubufebe kwangathi ubufebe into engcono uma benziwa umuntu wesilisa kanti ubufebe lalela ngukutshele uma ngabe umuntu wesilisa kufanele shawe ngamatshe nawe ndoda shawa ngamatshe noma ngabe usebenzisa ikhondom awumithi lalela uyafeba uyisifebe izulu liyabuka libona ifebe kuwe sangishilo ngizoshona next week
engekho lapho ngiyathandaza lithi iBhayibheli uJesu wabhala phansi wabhala into engaziwa wathi okulotshiwe kulotshiwe wabhala phansi wathi okulotshiwe kulotshiwe nikhona kodwa bazalwane ukuthi ngithema ngisuke ezulwini angisukanga kuphela kwafika ingilosi kuMaria yathi lo ozomzala uzosindisa abantu bakhe ezonweni zabo nalo uzanezakhe izono kulotshiwe lokho kulotshiwe angikwazi ukushintsha lithi iBhayibheli wasukuma wathi ukhona inona ongenasono akamshaye ngamatshe lithi iBhayibheli bahamba bonke wasesukuma uJesu wathi sifazane hamba ungaphinde wona awubheke wena kuthini kunini sithi hamba ungone kodwa wona kangaka Nkosi yami awuyeke ukona uJesu uzoza kuthole wona uzozuhlangana nokufa usekoneni siqamba amanga sithi ubusisi umuntu efayifele Nkosi ngathi ufele koneni hayi bandla ngiyaqola ngiyancenga buya koneni mntaka buya athi uPawulos ngibamganaza kwethu ngiyancenga ngobubele kaNkulunkulu nikelani imizimba yenu phambi kaNkulunkulu nami ngizoncenga ngithi okulotshiwe kulotshiwe ikhona kodwa bazalwane ubani osuma mfana muzela oza fana ngisemsebenzini ngathi ngiyaqeda abantu ukushumayela ngicela ungababheki ngoba baza kushayisa ngamahloni yima phela mina bayakwazi ukungibheka vele ngimuhle yabo mamelani bazalwane sithandaza ngale uma kukhona indoda lapha eBhayibhelini ogama layo uJakobe unina wakhe uyagebenga ukuthi uJakobe azontshontsha isibusiso so uma egebenga unina wakhe uwenza into elula uthatha isilwane umbathisa uJakobe ukuthi uJakobe eze usisa ubabakhe ngoba akasaboni azothatha isibusiso lithi iBhayibheli ubaba wakhe akafuni ukuthi mayeza ukukhuluma uyezwa ukuthi ukukhuluma omunye umuntu nese ngendlela ukuthi umdala akafuni ukulimaza lo uthi mfana wami hoza ngikuhage mayemhaga ufuna ukuzwa ukuthi uboya bukhona na simuzwe sethi uboya obuka Isa kodwa akulona nalomuntu athi ngifuna asikona kalomuntu kodwa ngizosirelease isibusiso ngenxa yoboya uma sihlangana bazalwane njengoba besihlangene sisazohlangana nasekuseni kunobaba umoya ingcwele owehlayo ezulwini ezosihamba usizwe situbula ngeyimini usizwe kusukuba nentokozo phakathi ngoba sekefikile athi umfana wami ngewezwa amafu ayahlangana kanti sekufika ubaba umoya ingcwele sekehlela ukuzobamba abantu athi mayebabamba athi isilime sethu esengilosi athi nokuhlabelela nokuthandaza kungokwakhona ekhaya kodwa iphunga engizwayo leliphunga liphuma la akulona ngiyahalela ukuhlala naye kodwa iphunga liyangixosha iphunga lisho isebe izilimi zisho ukukholwa iphunga lisho umthakathi kodwa izilimi zisho ukukholwa
iphunga lisho umcabanisi kodwa isilimo sisho umuntu okholwayo ayifani lento ithi mina ulotshiwe kulotshiwe asikwazi ukujika ngenxa yakho ukuthi sesaba wena ulotshiwe ukuthi sebe nabathakathi bangaphandle kwezulu abakazi ukungena ezulwini ngoba khona wena ofebayo noma ngathi ufeba nemali yakho la esontweni kufuna ukuzokutshela umntaka baba lithi iBhayibheli abathakathi nesifebe singaphandle kwezulu hayi ngiyasho ngoshona next week singaphandle kwezulu andiqala kamnandi verse lithi izinsha zinsha nabathakathi nesebe nabaqambi manga bangaphandle kwezulu. So which means if you lisiwe la ungaphandle kwezulu noma sikajuluka mhlawumbe wena sishumayele sesihambe phambi kwakho yabona masithuma saphuma wena ehorweni sesithi inyawo lo uyindlela neqiniso lokuphila kasabe selula inyawo phambi kwakho awuyona indlela awulona iqiniso uJesu kuphela indlela neqiniso njengabafundisi abaqamba amakha akakazi umuntu obeyindlela neqiniso umuntu lo kufanele ahlangane noJesu ahlangane nendlela ahlangane neqiniso ahlangane nokuphila ngoba akekho oyababa ngaphandle kwakho. Ngisasekhona sondela ngizokutshela lento leyo okulotshiwe kulotshiwe asidingi kusaba wena kusatshiswa uwe okulotshiwe kulotshiwe nikhona kodwa nikhona ngibuye eziboshweni njengoba nje ngishumayela ekuseni ngishumayeza iziboshwa nazo ngishumayeza kabuhlungu kanje angishumayezi kalula ngisizula kabuhlungu ngisikhiphe ekuboshweni singaphakathi ngizibone zizenkosini zikhala inhliziyo yami ijabule ukuthi ngizolala kamnandi because nanku abantu bezenkosini lithi iBhayibheli lami ngoba lithi iculo ngeza kuJesu ngangimaningi angesabanga ukuthi nikhona abazalwane so umsebenzi engawubizelwa ukulanda abantu ezonweni noma ngathiwa sinjani noma ngabe kuthiwa izono ezomzalwane iyona into engiyibizelwe ukulanda abantu ezonweni zinzima kabi izono zomzalwane because umzalwane unento ethi uMaZulu abantu bazothi nazi insuku zisondele efeni but abantu bazothi there's a lot of abazalwane abafebe ezonweni zabo because besaba ukuthi abantu bazothi nalithi iBhayibheli ukwahlulele kuyoqala endlini kaNkulunkulu why kuyoqala engaqali ngaphandle iqala endlini ngoba la ngaphakathi ushilo umfana omfishane wathi sinezigebengu phakathi esontweni akusho umfana omfishane akusho ngomini so ukuthi izigebengu zikhona esontweni and zikhona zinezilimi izigebengu Go 94 I think 94 ishumayele eNewcastle akushona umfundisi kanti umfundisi udlisiwe abanye abafundisi ngoba bebanga isikhulu ukuba bengizombiza ngegama abantu abanye bebezokwazi so ngashumayela lapha eNewcastle ishumayela kanti umfundisi amunye umfundisi umfake ivuvuzela ukuthi akasale sehamba kuze azothola isikhulu ngashumayela ngoba ukuthi ngirafu nje ngiyangibona ukuthi njani anginazo into ezinhle anginawo nje ureceive umuntu othatha nakhona ngafike ngashumayela ngashumayela bashuba endlini because ngikhuluma into eyodwa ukuthi siyaya esiphethweni and if I'm not mistaken ngangishumayela ngeverse 18 wabamba le-altar wathi mangifelela noma ngathiwa ngithina ngifuna ukuphuma ngiyofela ngaphandle but mangifelela ngathi indoda kaNkulunkulu lelele ithe mayifelela but kukhona phakathi kwethu ekuthiwa amadoda kaNkulunkulu kanti akusimadoda kaNkulunkulu abantu inkulu zesihoko la inkulu zesihoko simnandi
because sisho ngelimi esontweni. Izikhulu zesongo simnandi ngoba sikhula kamnandi esontweni. Kube ngazi ukuthi siya sonke la siya khona. Kanti akayi umuntu la yakhona. Uma engena esikhogweni kuvutha kahle isikhoggo. Bhekana mntaka baba uma ufika esikhogweni so ufika uthola abantu okudala. Okay, ake ngikhulume kanje. Akudala bafika la kade engakafiki ile high. La ezansi la kube nesihlahle besila ezansi la ezansi. Yabo le ndleleni le eqhamuka ekhuphukayo. Benginesihlahle besila. Ukhona amantombazana ayithuwa behlala lapho. Angazi noma benzani. Kodwa abeyithula amantombazana ehlala. Enye yakhona seyihlala le phambili ngezibuko. Akuseyona intombazana sewugogo. Le enye angazi yaphele lapho. Kodwa le seyigugele emgaqweni njengetayile lemoto. La eloli ngase station. La ngazi mina bemsebenza la eLens le City Power la. Bemsebenza ngiyi-team leader la eCity Power. From 98 bengiyi-team leader la. Ngihambela ngo-2007 ngiya eHastings bengiyi-team leader la. Maqala kwakhiwa yonke lento bengila. So asiyeke ke lapha eLens laphana bekukhona abanye osisa bebehlala la. Isizwe lesi saselole station bengakakhishelwa eStand. Kusayisixoxo. Then abomama ba decide ukuthi asikwazi ukuthi amadoda ethu azophelela. Baphuma mama. Baphuma nenduku. Bahlala phezu kwabo. Behlala abantu bayale ezantsi. Bawujika lapha ngase-City Power. Bayozicashisa khona. Mama behla futhi. Wakhala induku. Basuka lapha. Bazogcwala la. Beshawa lapha. Bayohlala lapha ngasepakini. Ngoba bayashawa omama. Ngoba omama laba babene bephakathi imizi yabo. Ukuthi asikwazi ukulahlekelwa imizi yabo. Ngikufuna ukuthini bazalwane? Ukuthi nathi la endlini kaThixo asikwazi ukuba namo bahosha esontweni. Noma ngathiwa umahosha wendoda noma ngathiwa umahosha womfazi, but asikwazi ukuphila noma bahosha esontweni. Asikwazi ukuthi abafazi bangakhonzi kahle. Lalelani makhona mina ngizwa kabi. Ngizweni kahle namhlanje. Kuntambama kusefukumumo esantambama. Uma ngabe bestatement ethela abantwana babo abantu bazokhonza nami. Ubaba usuke emthemba ukuthi ngeke ngilimaze abantu bakhe. Adedela umama wakhe yena adlela isibutshwana ethemba mina ukuthi angeke ngimose. But namhlanje sinenkinga, sinabafundisi ozipha badabuka. Sinoma khosha babafundisi. Anta abafuna induku. Abasafuna ivesi bafuna induku. Asemshilo. Zoshona next week. Abantu beze esontweni. Abazange endodeni. No dedela umntanakhe. Udedele ngoba ethemba umkhize. Ukuthi uzofika buildeke umntanakhe kumkhize. Wehlulekile ukumakha yena. Kodwa uNkulunkulu kamkhize angakwazi ukwakha umntwana. Amfika umkhize. Walikhofa ibhruku eWardrobe. Uhamba kagcoka ibhruku. Kinga yodwa emfundisi. Mina ngikhuluma iqiniso bazalwane. Sengiyayibamba le. Ngizothi kini okulotshiwe. Asikwazi ukujika. Okulotshiwe unjani? Simeni ngenyanga. Bemzoxoxela uThixo nje bazalwane. Bemzokhulumela uNkulunkulu. Thina bazalwane mina uthe uMaZulu ipersonal lento nami ngisho njalo. Angikhombi komunye umuntu. Insindise ngiyamukelanga nomfazi wami. Ngayamukela ngedwa. Insindise ngimukelanga nomndeni wami. Ngayamukela ngedwa. Angiyamukelanga even nebandla engikhonzayo. Ngayamukela ngedwa. I'm very serious.
Angidlali ngalento. Yabona lento iyangisebenzela. Lento iyangiphilisa. Lento ingenza umuntu. I said one day la aliboka igama lenkosi mina ngizalwa kabi. Ngazalwa isidakwa sika mama. Ngenxa yenkinga ahlangabezana nazo. Kodwa uNkulunkulu wanginceda wangibona khona lapho. Wathi noma ngizalwa kanjani kodwa ngangithintitha ngenza into engcono. Ngithintithiwe namhlanje. Ngiyinto engcono. Emncane bami ngimesaphila impilo. I normally say ngathi ngisindiswa ngangina 7 firstborn. 7 firstborn ngimncane. Into engakholeki namanje. And ngihamba manga ngithi 7 khona manje. Because after 2020 after 2015 ngiphinde ngathola another 5. Wengane ngazithola ngalesa sikhathi. I was driving the taxi, guys. I was driving the taxi. And the taxi yami umphethe wami. Itaxi yami umphethe wami. Angithi mangifikile eThekwini ngingenandawo yokulala. Ngizosula ngibona ukuthi balonga ngihlalisa eTaxini. Ukuthi senzani namangasi. Kodwa lafika izulu. Labapha impilo yami. Wafika uMalamlela. Alamlela impilo yami. uJesu waseNazaretha. Ayilamlela impilo yami. Namhlanje ngiyindoda. Ekwangile. Indoda ehloniphayo. Indoda ehlonishwa yizwe. Because wafika uJesu. Wabapha impilo yami. Isimilo sami sasehlula abantu bakithi. Sasehlula ngisho amaphoyisa. Kodwa uJesu wafika wasibamba wena. Hamba kamnandi kubanjela isimilo. Hamba kamnandi kuhlelekile. uJesu uyahlelela. Uyayibapha impilo yomuntu. Ngithi kabi wena hlula isimilo sakho. Ukhona uJesu bengakusiza. Kabi wena ohlulekayo. Ukhona uJesu bangakubambela impilo yakho. Musukhuluma ngayo ungagibelanga. Engagibelanga. Mama, awukwazi ukuzwa ubumnandi bokugibela ibhanoyi ungakazi ukugibela. Okay. Sithandaze bazalwane. Sithandaze sonke. Baba wethu ongcwele.